Jerusalem, Jerusalem, umuzi okanayo, awu Jerusalem, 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 yes. Como se diz essa mãe? Muito bem. Ethi my sister. Sijayiva kuphi namhlanje wazicomba wazidibeta nje. Ujayiva. Aha, awujayivi wena. Okay, sidla kuphi ke? Angidli ndawo. Wa serious wabopha nobuso. Hey bhuti phuma kimi. Xa ngezami. Yini? Mali yerenti, ikudla, yini? Ngithe phuma kimi. Oh! Sengiyabona imali ayikho. Nechapis namhlanje alihlafuna ethi nguzame ke mina nginikeze ichapis. At least nginikeze ichapis. Tata, awula mali, tata. Phuma nje umuntu ezongidinga. Tata nali chapis buka. Hleli dlala le chapis. Tata, ngunika bemabili. Kathi yona iyephisi bani? Azini mina ngifuna umuntu ongisukelayo. Ungifika nje ngisemodweni. Ungifika nje ngihappy. Ungifika nje ngi-high. And then uyafika into zabo Felicia madoda. Usuku lwami. Into zabo Felicia angikaze ngubone ufake namawiki namhlanje busy ngamawiki ubusy. Le chapis kalikho. Uyaphi umuntu? Kwenzakalani? Tshela mina uyaphi umuntu? Khona la sishisa khona inyama. Ngihlali ngitshela ngithi asambe soshisa inyama. Ubizwe kuphi namhlanje? Ngibani okukhipha? Life yami. Uxawe yini ngelife yami? Ngiyakuzama ngoba ngiyabona ukuthi lobuso ngathi bujabulile mangifika lapha nampu tititi ubuso abusajabulanga. Kwenzakalani? Angifuni nje umuntu ongisukelayo nje. Angifuni nje umuntu ongisukelayo. Ngangifuni nje umuntu ongisukelayo. Cabanga ukuthi manje ngoba ngiphela amachapisi wakho sokufanele ukuthi ngixakeke. Ayisula. Kodwa tshela mina ke my sister sidaphi namhlanje. Tshela mina phela. Ngiyazi wena. Kanjani so izinto zazingamanga kahle imali ebingekho khona la umuntu akho uthola umsebenzi. Sephuma yini? Ngizaphuma kodwa uqala ungitshela ukuthi kwenzakalani. Thola umsebenzi. Ngiyifuna indaba zami. Awazongizonda ngimangazwa buka umuntu Nkosi yami nabo lotion umuntu yazithinta thina. Endabeni zakho. Ngicela nje uphume yini. Okay. Don't spoil my day. Don't ever. Ngiyabuza wakulanda nini ngoba uyazilungisa nje. Intombazane yazilungisa nje. Uzenza ube muhle. Yaza ngibuzwa kahle uthini? Yini sebe udropile? Yazisiza lo muntu lo yazisiza ngempela. Yazisiza shem aphume kuwe. Yini kunini hlafunana namachapisi uzilungisa. Yazisiza lo muntu lo. Yazisiza shem akusahambi kahle. Athi umuntu ongena uyalo yale. Onodla phansi. Yazisiza kahle. Manje sekuyini? Mdala. Ishamdala. Irenti manje lapha. Irenti. Awumazi ukuthi uyaphi. Ngishilo ngathi please Amafoni. leave me in peace. Angena brochwa. Leave me in peace. Sazama Felicia mdala. Khathi bantu bomama alike ninje. Yini ngoba busy 2 hours. Umuntu spenda 2 hours. Ubusy ke. Yini kodwa? Zama kuba yellow bone mdala. Yo noma yellow bone sewini. Leave me in peace. Yo. Akubuze mdala mebhanga utshela wena ukuthi ujayiva namhlanje. Mama Sicela nginikeze ukuthula. sizama ukunikeza ukuthula Ngiyadinga ukuthula. Isekhanda lami ngisilento lena kanti ngicabanga ngani? Yini kodwa Hayibo.
Hayibo. Umuhle nje lo wasekubona ukuthi lo Felisi kahle uyaphuma uyakhuphuka. Ngiyenzaka into ezidrophise lo mfana amafoni lo afonela asifoni lamanje akuzwakala ukuthi bamlanda wabamlandi asazi ukuthi kwenzakalani. Yazi asiyo Felifele ngoFelifele. Yemdala cabanga le chappies antu iphiwe yini namhlanje imali. Asiyo Felifele ngoFelifele. Hayi hamba wena mebuya lo mfana lo. Alo muntu lona mina ngazi ukuthi naye nje wazoba isidina nje umuntu usivumelene kahle manje sekhuluma into ezingazwakali avele kungabafana kanjani ayixhasisa hayi amadoda esesas hayi azumuntu right nje ezenzela ibusiness lakhe nje ezihlalele wani channel into zamathando umuntu ethi utajole into sesilokhu kuyakudumisa ngekhanda straight hayi azikhanda liyaduma straight ngapha okunye kuyafika kakusukela mosha usuku okunye nakho ngapha ukuthi kuyeza akusezi manje ama plans wami sengiyokwenza njani.